Iyisula indoda ecabangela imanje kunelondoloza ikusasa layo. Kunowesimame la osibhalele mayelana nesithwalo owasithatha esamosha impilo yakhe. Lo wesimame ucela ukuba simgcine anonymous. Udabuka ngapha endaweni yaseThekwini eNtozuma. U-Anonymous ukhule ekhaya kubo kuyena yedwa ingane. Ukhuliswe uma wakhe as a single parent. Ebeyigaga ekuculeni, ethanda ukudansa kanye nokumodela. Ngo-2017 u-Anonymous enza ugrade 10 kwaba ne-meeting yabazali esikoleni sawo sokuvalidate i-performance yabafundi onyaka. Nakanjalo umama ka-Anonymous waye-athenda leyo meeting. Ithe masesiphelile i-meeting waliftwa omunye ubaba wayebizwa ngokuthiwa uMngomezulu. uMngomezulu wayenengane khona la esikoleni. Wayehlala nje nomfana wakhe kuphela since unkosikazi wakhe washona kudala engozini yemoto. Ukwamlift umama ka-Anonymous wayombeka lapha ahlala khona. Uthe masesehla nje umama ka-Anonymous wacela inamba uMngomezulu kuze next time akuphinde kube ne-meeting behambisana. Baqalile baxoxa kwaze kwayilapho khona ukuthi bayathandana. Uthe masesebethandana uthando lwabo selishisa uMngomezulu wacela ukuthi behlale ndawonye since edinga isandla somuntu wesifazane washonelwa unkosikazi wakhe. Ke bahlala ndawonye waqashisa umama ka-Anonymous ngalomuzi bebekade behlala kuona. Uthe nje masesebehlala ndawonye u-Anonymous wazana kakhulu nendodana kaMngomezulu. Then after 2 years around November uMngomezulu wathatha i-vacation kanye nomama ka-Anonymous. Uthe nje mabehamba indodana kaMngomezulu kanye no-Anonymous batshontsha ogoloko baMngomezulu baphuza. Qalile baphuza badakwa kwaze kwayilapho khona ukuthi bayaqabulana. Uthe nje beqeda ukuqabulana bagcina sebeyithokozisa ngokocansi. Then ngakusasa u-Anonymous wayesola ngento abayenzile. Ukwayitshela indodana kaMngomezulu ukuthi abayiyeke lento ingaphindi yenzeke. Kodwa indodana kaMngomezulu yaqhubeka yamncenga u-Anonymous yathi ithandile lento ade yenzeka icela ukuthi beqhubeke. Baqhubekile nalento yabo eyimfihlo kwaze kwafika lapho khona ukuthi uyamitha u-Anonymous. Ngaloso sikhathi wayesenza unyaka wokuqala e-university. Ke kwathi nje makuvaliwe igole ebuyele emuva u-Anonymous bambona ukuthi usekhulelwe ngoba isisu sasesivele. Ke bambuza ukuthi ukhuleliswa ubani ngoba bamthuma ukuthi akayofunda. Uke washo wathi indodana kaMngomezulu. uMngomezulu wavuka umbhejazana wathi indodana yakhe ngeke iziyenze lonto ngoba yona uyikhulise kahle. Ke kwaba nengxabano enkulu. uMngomezulu wagcina wazobaxosha babuyele emzini nawo. U-Anonymous ukwabona ukuthi isimo sesinzima since uMngomezulu sebaxoshile sebayaqala bahlupheka babuyele esimini. Anonymous decide ukudrop out e-university hambe yofuna umsebenzi. Kodwa ufunile umsebenzi isikhathi eside engawuthuli. Uqalile wacabanga ukuthi ongcono akathandane nabafana abaningi ukuze bezomsupporta ngokwezimali since imali singasekho ekhaya kubo noMngomezulu esebalahlile. Uqalile waqoma u-Anonymous amadoda amaningi kwaze kwafika lapho khona ukuthi uthole isandulela ngculaza. Uthe masesegula lokho kwamphatha kabi kakhulu ngoba wabona ukuthi impilo yakhe isishintshile. Ngelinye ilanga bekuyi-baby shower yomunye umngani wabo. Ke kwafika omunye umngani wakhe okuthiwa uZanele. uZanele wayephethe ama-gifts abizayo abonakalayo ukuthi athengwe ngemali enkulu. Okwambuza uZanele ukuthi uyithathaphi imali engaka ngoba umyeni wakhe akasebenzi futhi naye uZanele akasebenzi. uZanele ukwamhlebela u-Anonymous ukuthi yena udayisa ngomzimba edrobheni eThekwini. Ukwabuza ukuthi ungene kanjani kulo msebenzi ngoba naye ufuna ukwenza since u-Anonymous desperate. U-Anonymous ukwabuza uZanele ukuthi umyeni wakhe uthini njengoba edayisa ngomzimba. Kodwa uZanele wakuveza ukuthi umyeni wakhe wazi ukuthi nje usebenza eclubini futhi ungena ebusuku. Nakanjalo uZanele wamplaka u-Anonymous kulo msebenzi. Uthe u-Anonymous mayifika edrobheni njengoba nje naye sedayisa ngomzimba wakuthola kunzima lokho ngoba abanye omahosha bebemfikisa futhi bebemshaya bemphuca imali kodwa wabekezela. Uqhubekile u-Anonymous wawudayisa umzimba kwaze kwaphela unyaka. Then ngelinye ilanga u-Anonymous wavelelwa esinye isigameko lapho khona wathengwa omunye umlungu efuna ukumthatha for a night. Lo mlungu wathi abaye emzini wakhe kodwa lo mlungu wavele wakhomba imoto emobeni kwelinye ihlathi nje lalimnyama njengoba kwakusebusuku. Thema befika khona lo mlungu wathatha induku washaya u-Anonymous kabuhlungu waze wopha. Anonymous lapho wayexolisa ecela lo mlungu lo ukuthi engambulali kodwa lo mlungu waqhubeka wamshaya u-Anonymous kuleli hlathi futhi emhudulela ngaphandle kwemoto. Uthe nje samshaya u-Anonymous esezobuhlungu lo mlungu lona wakhipha ifoni. Le foni yayinezithombe eziningi zabantu besifazane ababebulewe, abanye babenqunyiwe, abanye besikulima, abanye begwaziwe. Lo mlungu kwambuza u-Anonymous ukuthi yipi indlela afuna ukufa ngayo njengoba ebuka la ezithombeni. Anonymous kwacela kakhulu ukuthi lo mlungu akangambulali kodwa lo mlungu waqhubeka wamshaya u-Anonymous. Uthe nje
amshaya kunjalo lwaringa ucingo la-Anonymous. Lo mlungu vele walihlwitha. Uthe nje mayelihlwitha wabona kwi-wallpaper kunengane ka-Anonymous. Wabuza lo mlungu lona ukuthi ingane yakho yini le? Wathi u-Anonymous lo mlungu waphinde wambuza u-Anonymous ukuthi njengoba enengane encane wayengahlali nengane ekhaya, kodwa u-Anonymous wakuveza ukuthi ingane yashiwo ubaba wayo njengoba nje idayisa ngomzimba uzamela ingane yakhe. Kodwa lo mlungu lona waqhubeka wamshaya, wathi futhi uzomyeka njengoba nje nengane encane because uyazi ukuthi kunzima kangakanani ukukhula ngaphandle kwabazali. Yena nobhuti wakhe sewashona, bakhula abazali babo bengabazi. U-Anonymous ukwabonga njengoba esemyeka, kodwa lo mlungu lona wathi akabaleke yena uyabazonda uMahosha ngoba babulala ubhuti wakhe. Ubhuti wakhe wayejwayele ukuthenga uMahosha, then watholakala ubhuti wakhe eseshonile. Anonymous uke wabaleka enqunu njengoba lo mlungu wayesemgumule nezimpahla. Anonymous ukwathalalisa ukudayisa ngomzimba, kodwa waphinde wabuyela ngenxa yesimo semali. Kodayisa ngomzimba nje isikhathi eside eqhubeka nalokho, futhi eyitshela ukuthi bekuyibhadi ngeke kusenzeka. Then ngelinye ilanga waphinde wathengwa omunye ubhuti nje wayebuke esemncane. Wathi lo bhuti lona ufuna ukumthenga futhi for a night bebhuke khona la edrobheni. Bahamba baya lapho ababebhuke khona kwelinye ihotel. Thema befika endlini lo bhuti wamthelela into yokuphuza u-Anonymous. Wathi yena ebenosuku olude ucela nje ukuyogeza, uyabuya masebenza umsebenzi. U-Anonymous waphuza lelo wayini wahlala phansi. Ukwalinda isikhathi eside wabona ukuthi lo bhuti lona akaqhamuki, kwaze kwaphela isikhathi esingango-2 hours. Ukwahamba wayobheka eshawa lo bhuti lapho ayegeza khona. Thema ivula nje eshawa wafica lo bhuti lona ethandelwe inyoka, wathuka kakhulu, waphuma wabaleka ngoba wayeqala ukubona into enje. Wayengazi futhi ukuthi umuntu engavele ethandelwe inyoka nje eseshawa. Ukwabona ukuthi impilo yakhe u-Anonymous isengcupheni, wadecide ukuyeka ukudayisa ngomzimba, kodwa isimo sabanzima kakhulu. Ke kwathi nje ngelinye ilanga eyibukela amavidiyo kuFacebook, waphinde futhi wabona enye ipost eyayipostwe enye inyanga eyayithi iyakwazi ukuvikela uMahosha njengoba iyazi ukuthi uMahosha babhekana nezinto eziningi emgwaqeni. Yashiya inamba lenyanga lenathi mawufuna umuthi uyayifonela. Anonymous kwayifonela lenyanga wahamba waya kuyona. Uthe nje u-Anonymous mayifika kule nyanga eyichazela ngezinto abhekene nazo emgwaqeni. Lenyanga athi izomnika omunye umuthi obizwa ngokuthiwa uvuma. Lo muthi lona uyakuvikela, kodwa angabe usadayisela emgwaqeni umzimba. Wena uyahamba emaklabhini ufike uhlale phansi uphuze drink, then amadoda a-rich azoyizela wona kuwena ehambe nawe. Lo muthi lona uzowusebenzisa ugcobe masuye emaklabhini. Kanjalo wawuthatha u-Anonymous lo muthi wahamba waya emaklabhini. Wabuza ukuthi pho lo muthi lona usebenza kanjani, mina imali ngizoyithola kanjani? Le nyanga yachaza ukuthi okwakho wena ukuthi nje uhlale phansi uphuze idrink. Lo muthi lona indoda ezofika kuwena izokuthatha nihambe niye endlini yayo. Manifika endlini yayo wena uzobe usucela inkokhelo kuqala ngaphambi kokuba uwenze umsebenzi. Le ndoda yobe isikunika imali, mayiqeda nje ukukunika imali wena okwakho ukuthi uyabonga uhambe. Le ndoda yobe isayitshela ukuthi wena usekhona endlini kanti lala nalesi sithunzi lesi salomuthi lo engikunike wona. Wena awulali nomuntu osuke uhambe naye, then wena umukela imali mase uyahamba. Lo muntu uzoyitshela ukuthi usekhona kanti kusele lesithunzi okuyilo muthi lo bizwa ngokuthiwa uvuma. Na kanjalo Anonymous wawuthatha lo muthi njalo bewugcoba maye eklabhini, futhi bekwenzeka lokhu ayalelwe khona yile nyanga. Futhi nalezi iqumama bezimnika imali. Ikashintsha impilo ka-Anonymous, wayibona ukuthi manje siyaphambili ngoba lezi iqumama bezimnika imali enkulu. Yena futhi bengakhathazi ngalutho ngoba bengalali nalabantu, bebelala nalesithunzi. Khamba isikhathi wathengwa omunye ubaba wendawo ahlangana naye khona la eklabhini. Lo baba lena wacela ukuthi abahambe boyobhuka kwenye hotel. Thema befika khona waphinde futhi wenza okufanayo, wacela imali waseyahamba Anonymous, akazange ukuthi basale kwenzakalani. Then endaweni nje njengoba lo baba kuubaba wendawo kwakwasekulate indaba zokuthi lo baba utholakale kwenye ihotela eqhuma igazi ngamakhala eshonile. Anonymous akazange ukuthi lokho kwenziwa yini, kodwa wayitshela ukuthi lo baba shuthe benokunye ukugula. Uphinde futhi wathengwa elinye lecturer ahlangana nalo khona la eklabhini elalikade limfundisa euniversity. Naleli lecturer ke lacela ukuthi abahambe beye emqashweni walo
beyithokozisa ngokocansi. Bafika khona waphinde futhi wenza okufanayo, wacela imali wahamba. Ke kwathi nje emva kwesikhathi wahlangana nomunye umfundi ababazana naye futhi balazi leli lecturer njengoba lalikade libafundisa. Lo mfundi kwachaza ukuthi leli lecturer latholakala lishonile liqhuma igazi ngamakhala emqashweni walo. Okwaqala wahlanganisa u1+1 wabona ukuthi khona inkinga ekhona. Ukwabuyela kule nyanga Anonymous wayibuza ukuthi kanti kwenzakalani ngoba ngathi bonke abantu engilala nabo bayashona. Le nyanga ikachaza ukuthi lo muthi lona ubizwa ngokuthiwa uvuma. Lo muthi njengoba nje wawuthatha ufana nesithwalo, vele bonke abantu ozolala nabo bazoshona. The more beshona wena the more ukhuphuka uba nemali eningi futhi bekubona nabanye abanemali bekuthenga. Anonymous kuyamthusa lento ukuthi kanti bonke abantu aselale nabo sekufana nokuthi ubabulele. Ukwakhathazeka wayicela futhi lenyanga lena ukuthi ayikhiphe lento ngoba yena ebengazi ukuthi kanti usefana nombulali, kodwa lenyanga yathi lo muthi lona awuphumi. Shuthi mawukuthi uyayeka ukudayisa ngomzimba komela ukuthi ungaphindi ulale nomuntu wesilisa ngoba wonke umuntu ozolala naye wesilisa uzoshona. Anonymous lonto ikuyamxaka kakhulu, wabona ukuthi cha uyigaxelisile ngalento. Anonymous ukwadecide ukuyeka nje lo msebenzi permanent ngoba nalenyanga yahluleka ukukhipha lento, yathi lesithwalo lesi asiphumi. Njengamanje uAnonymous usenomuntu athandana naye and lo muntu lona ebeyitshela ukuthi bayadlala ngoba behleze beka ama excuse makumele ukuthi beyithokozise ngokocansi, kodwa lo muntu ufuna ngisho ukuvela ekhaya kube be serious bekhanda umndeni. Anonymous akazi ukuthi kuzomela ukuthi enze njani. Ucela usizo noma ngabe ubani ongakwazi ukumkhipha lesi sithwalo njengoba yena sefuna nje ukuphila impilo eqondile kanye nomuntu wakhe. Ngiyacela noma ubani ongakwazi ukusiza uAnonymous emsize kule nkinga abhekene naye, noma inyanga noma ubani noma umthandazo ongakwazi ukuthi emkhiphe lo muthi owafaka wona oyisithwalo obizwa ngokuthiwa uvuma. Ngiyacela noma ngabe ubani onosizo eshiya inamba nje yenyanga kuma comment. Ngiyacela niqhubeke nisibhalele mawukuthi kuneyinkinga enibhekene nazo kuze ikwazi ukuxazulela. Ngiyacela niqhubeke ni like, subscribe, phinde futhi ni share, ni comment. Ngiyabonga.